ungathintwa isandla. Manje manje uyajabula ezolona kujabuleni. Ngizothi buyele ekhaya. Sesilindile sikulindele. Isitulo uhlala kusona sicela ubuyele kusona. Ngicela ukusho lokhu. Noma wonywa yimina. Bonke abafuna uNkulunkulu bazogcwala. Ngaphandle abangamfuni uNkulunkulu. Amen. Lalelani abantu abasha. Lithi mina nami iBhayibheli noma wakho umfundisi engasakutsheli, wosukufunde ekhaya. 1 Corinthians chapter 6. Uqale verse 9. Lithi izihlomongi neziphingi zabelwe ngaphandle kombuso wezulu. Akekho umuntu la ozongena nesono sakhe ezulwini. Noma ngathandaza ingelosi kosuke isiteleka ezulwini. Soteleka thina. Wadelela mina ngekho. Noma ngathi ukulala noJesu yedwa ayindoda. Hallelujah. Abantu bokusela. Isizulu lasekhaya esini. Ofunu. Ethu inkosi, wathi thuma mina baba. Isizulu lenkosi wami. Kukhona indoda ekhubazekile ngamehlo. Yamgoza ohlangothini. Kwaphuma igazi kwaphuma amanzi. Ilanzala khona imandla. Akawubheka uJesu akawusiyeke thina. Akawubheka uJesu. Nomphelelisi. Bheka uJesu. Masibekile inyoka esikusha phansi. Akawubheka uJesu. Akawubheka le nyoka yethunzi. Akawubheke. Akawubheke ebrawundini. Walahleka wasuka wabheka abantu. Umuntu wathi mawuthinteka thinteka. uJesu mabekuthinta uthe uthinteka kuqala. uJesu ngoba umzali webandla. Unomuzwa ngawe. Bonke labantu owayakubona banawo umuzwa. Ngathini? Ngithini Nkosi? Mawamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi waphenduka. Mawuwa uyazi ukuthi uwephi. Akufanele ukuthi awazi. Ufike wazi usuku owasindiswa ngalo uphinde wazi usuku owaphuma ngalo enkosini. Asingawi ekusindisweni. Umuntu uyaphenduka umkela wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Elithi izwi lenkosi. Amen. uJesu wema wamemeza umkhosi wePhasika.